Off again. Ngiphaphame, angazi ukuthi ingane le ngangiyigonile ngayidedela nini, because phela ingane yatholakala on the other side of the road. My son nayo imoto yona yahluleka ukumchitha because asimfake i-seat belt, so I think yambamba imoto, that's why walimala, because wacrackeka nje ekhanda la straight. My husband kuyamshaya vele, head on collision, iza kuyena nje straight yonke into yokuqala. So ke my son died on the spot. My husband apparently died endleleni bemusa esibhedlela, because he was still talking apparently. Washona kodwa before bafika esibhedlela. So now with me just knocked off. My daughter, not a single scratch, but I think waphazamiseka umlenze wakhe kancane, because ubona manje ngoba esehamba ukuthi khona into wrong. We didn't identify it at that time, identify it after ukuthi unenkinga umlenze wakhe. But ke mina had rib fractures, my spine shifted, kwamele ku-add ama-artificials, surgery ke nje all over nje, nginama-scars emzimbeni. My liver was torn. It was not just the liver tearing, my womb had a shifting touch, a lot of things. Ama-rib fractures ke awalungiseki kahle kahle. They can just stabilize you, but akulungiseki okunye kwakho. So kwi-spine ba-add ama-artificials ke, kube naleyo nto ke le ukuthi nje I'm just in hospital, ngibambekile, and angiboni at that time, because even my vision is not back namanje kahle, but sekungcono because sengiyakwazi ukuzihambela, sengiyakwazi ukwenza izinto. So what happens then, apha esesibhedlela, I'm not sure it's after how many days, but eventually la ngiphaphama khona okanye la ngikhumbula khona lele, my sister-in-law and my father-in-law bayafika ebusuku to the accident, to the hospital now. From the narration I get, there was a family of ours esasesiyenzile in Grahamstown, obviously, because it's a small community la sihlala khona. So we had who we referred to as my husband's daughter, usisi loyo no wakhe. So they came, bangimove from isibhedlela lesi public hospital, from la sasingakhona, I think it's Frere or Jamestown khona lapho, bangimove to St Dominic's, which is in East London. It was the closest they could get. Sengikhona lapho, uphaphama kwakho ungazi ukuthi ukuphi, kwenzekeni, and awuzwa lutho, uzwa umzimba. I had a neck collar, yonke into nje is just new to me. Ngene usisi, I think a psychologist or social worker, whatsoever, uze ukuthi ngiyazi ukuthi wayengila, ngisho ukuthi oh, but at that time already I think ngase ngazi ukuthi lapho ngase ngazi because of the feeling. One, my husband, mengisesibhedlela, ngisho ngayinto encane kangakanani, bekuze kube nenkinga esibhedlela, elwa sometimes, but ebengangishilo yabhuti. So the fact that akekho la is confusing to me, but I'm just, then again it's a hospital, mhlambe kwi-male ward yena or whatever is happening. Okay, avele a hayi, waba straight usisi, washo nje ngembaba, "You were in a car accident, your husband died," and one or athi nengane yakhe ishonile. I'm not sure which one between the two, khona ephilayo khona. At that time I'm just like, irregardless ukuthi wayezosho muphi, kuyafana kokubili, ingane zami zombili uzwela ngokufana, so vele nje phelile. And I just ngiphele, wenza i-phone call ngaphandle, uphinde wabuya, sebuya ne-confirmation ke, kusho lapho seyasho ukuthi no, your son and your husband bona bashonile. The girl is with family, family at that time, but is with family. Kwabo kuphela nje. I doze off because I think ngangizama ukukhala, akukhaleki because yonke lento ingibambile nemshini, vele bangijove ngizumeni. Ekulaleni kwami lapho, I think that was the first dream I had. And when I have the first dream, my husband ugqoke one of this coat yakhe akayithanda. I think he always said it was his first real coat. So ugqoke leyo coat leyo, he sits on top of the bed, but la sikhona ngathi asikho esibhedlela because it's just isifo sisodwa. He says, "Hey, ayikho into ongayazi and angazi ukuthi ena mungobulele ingane ezogada ubani." So he's shouting at me ukuthi vuka ugade ingane, but ngivuke again mengiphaphama malana, I don't understand ukuthi why was he saying this to me, this dream, or what's happening. Again, reality keeps coming back ukuthi hayibo, kuthiwa bashonile ngempela, but angikholwa at that time. Angikholwanga for a very long time. Okay, ngisesibhedlela, kufike ke my sister in law lo mncane, kufike no father in law. First thing that they do when they get there, imagine sengiphuma nase theater, ngiphuma kuphi kuphi, abakaze bayikhiphe i-ring yami odokotela bona. First thing they do, bakhiphe i-ring, first thing nje abayenzayo, which to me was so big ukuthi they couldn't wait for that moment whereby they could just end my marriage or in it felt like that, felt like an attack of some sort, and angikwazi ukubatshela ukuthi ningayikhiphi or because ngiyabezwa, but I think I'd lost my speech at that time, so angikwazi ukuba straightforward with it ukuthi musana ukuyikhipha i-ring yami. Okay, ngiphaphame. I think later on, 2 days later from that time, my friend wayiletha because ngacela ukuthi hamba ayoyicela, ngiyayicela, wayibuyisa ke, wazongifaka yona esibhedlela. But anyway, drama starts now. Angikho kwami. My father-in-law has never been to my house ever since kwaba khona umuzi, akaze bekhona, but manje usesuka ngoba uyolwa, uyolwelani umuzi wendodana yakhe, wakhe lo muzi. My dad gets there, uyamvulela egeyithini, akamnaki. You know ukuthi uma ngabe ungenelwa i-guest, ungakhuluma nefoni, ingena i-guest, kuba uzange ungidlulise ukuthi ngizohlala lana. Amshiye khona lapha e-lounge ngalena, khuphuka ekamereni upapa khona, ashiye my dad. My dad doesn't know what to do. Luckily my mom bazobuya esibhedlela, bebeyongibona e-East London because it's 2 hours away from endlini. Bahambe, abuye, afice my dad is here. Obviously he burst to my house, so uyamnikeza amanzi okugeza, yonke leyo nto lokuthi okay, ungageza apha e-bathroom, sengivulile igeza, hambe yogeza, yonke le nto leyo. But my father in law, bevelelwe into engaka, does not say anything to my dad, umshiya lapha e-lounge because he's annoyed, I think, by ukuthi uyaphi first place maybe. Okay, it's not just that. Sure, the biggest of them all, which is like, I think imina it's final stamp, izinto eziwu-two ezenzeka during that period in my absence. So u-father in law wami uyakhuluma nefoni, apparently usekhishini, my dad use lounge, I think, or wherever, but bayamuzwa whoever futhi wayekhona wezwa uyakhuluma, uthi ayi, makoti, akubukeki kahle, angazi noma silinde sincwabe kanye kanye, that sort of phrase, shuthi the way he doesn't have hope ukuthi I'll survive. He's not sure whether to wait or just wait for my death as well or into enjalo. Okay, as time passes, there's umsebenzini wakhe baplana i-memorial service. Mabe-plan i-memorial service emsebenzini wakhe. Okay, now again ngisesibhedlela, so everyone who can get to me, I think it's the only thing that meant to anyone owayenendaba ukuthi afike kumina ezongibona ukuthi ngiyaphila. Step mom in law dresses well, akalibhadi kwami, lala at the efletini la bhuti lo brother. Lo behlala la. Yeso behlala la, ahambe. Ayolala kwakhe, aye kwi-memorial service to look good, no, ahamba, afika ahlale khona. The biological mom usuka kwakhe losing herself. I think bampakishele sehambile. The first thing akazoyenza is to come and check up on me ukuthi ngisaphila yini, ukuthi hayibo, yes, useshonile uMusa, but still I have a child enye sasele. Uyafika uzongibheka, they're looking after my daughter with my mom, yonke leyo nto leyo. This one ula so close, uhluleka ukuzongibona ngisesibhedlela, ukuthi azophosa amehlo nje ukuthi umakoti wakwakhe uyaphila. No, she has to look good, aye ku-memorial service. Nakhona, what do they do when they get there? Imagine, le part yestory ngisithola from ama-colleagues akhe, bathi the only reason I think they were there is just to collect imali yesoso, because they were so active on it, like collecting donations from people abakhalayo. It was so awkward, and zonke lezo zinto lezo mali lezo, they never reached to me as a person owayekhalelwa. Phela ngishonelwe umyeni. They just collected everything. Even ababefika endlini, they collected yonke leyo nto leyo, of which is also fine, umzali wakhe at the end of the day. So sure, maybe could have felt ownership to it as well, but akazange acabangela ngisho iy'ngane ke lezi ey'sele ukuthi what's happening. They went through policies bayoclaima. Now, when my husband was alive, we had said ukuthi umuntu uma eshonelwe, it's like lezi zinto zasemakhazeni nani nani, you don't do them as a woman. Nami as a, like, yena as a man, he would not do them. So most of those things, you register them through the closest family. So before ngishade naye, wayefake his brother as a person ozoyoclaima, let's say ka-AVBOB nakaSopho or whatsoever. So ngathi mina, no, yiyeke kanjalo, because mose usushonile, maybe I'll be losing my head as well. Sasingakazi futhi ukuthi bazoxabana to this extent. Sasijayeba sazolungisa izinto in future. So vele kakwazi ukuthi bakwazi ukuthi baye ka-Assupol naka-AVBOB bayoclaim. But now the error in it, they lie about the claim. First red flag. They say imali ayingenanga. Mind you, it's an accident, so it double pays. They say akungenanga imali, washo imali ezi-stupid, like as if khona icover ya-11,000 ye-adult, because ka-Assupol bavele bangihleka, bathi, "Hayi, ngeke sisa le information onayo njengamanje, asinayo thina, so asikwazi futhi ukukusiza ngalokho, because le cover oyishoyo asibi nayo at all. Even for an infant, ama-cover ethu aqala ko-30,000 mokuthi ingane ngempela. So lo oyishoyo ya-11,000 siyazi." But-ke they claimed they got 11,000, which doubles 22. Kwenye they claimed ukuthi there was not enough money, kanti bebefuna ushintsha ka-AVBOB. But they said angikhethe amabhokisi ngisesibhedlela, so angibone emehlweni angithi. So my mom is there, ithi, "Ma, cela ungikhethele ama-casket amhlophe, because ngicela ukuthi abe mhlophe wokuthi wafana." My mom picks them. My husband's one, they keep it at that. They pick that one le sikhethile for my husband. But for my son, because akuyena owabo obviously, indlela they always said, bathatha ibhokisi, yazi, it's so close to ibhokisi latamatisi in my mind, in my head, in my heart, because ngathi noma sengiya khona bengikhombisa ukuthi bakhetha leli, lashintshwa mase kufika eXobho, sekufika imizimba, kwathiwa kucelwa leli. Okay, it hurts me ukuthi even eseshonile umntanami bamzonda ngalendlela. I wasn't asking them ukuthi bakhiphe emaphoketheni abo, babezothatha kwikhaya kwipolisi kababa wakhe bakhokhele lezi zinto lezi. Didn't, because balindele ushintshi nakhona ukuthi kumele kubuye ushintshi, basale nemali whatsoever. But okay, I don't care anyway. Ngenkolelo yomyeni wami, like esontweni lakhe la bekhonza khona, his preferred Friends Church, because e-River of Life bengiya khona mina, because it was like culture to me to take ingane esontweni lapho esikhona likho isabatha khona. So bewumNazaretha ngokwakhe. So vele ibhokisi meant nothing to them. Bezobe kufanele ngabe liyadibizwa vele. So whichever box they would have chosen, but they could have just respected me, bagcine la mabhokisi engiwakhethile. No, for my husband, yes, it had to look good elakhe, because phela they act like bayamthanda naye. But ke as for ingane yami, ibhokisi latamatisi, kwathiwa bese ngibuza about it, kwathiwa. Cha, ibhokisi sathatha leli ngoba lalingekho ela size wakhe umntana. Bamngcwaba ngebhokisi lethi la 13 years ebena 4, like because alikho, kufike kuba small, medium, bese kuba leli le adult. So kulo medium wa 13 years or so, lalingekho ele, I mean, lalingekho icasket kule kulawa amafishane, so they opted for taking leli engithi mina la tamatisi, because of what bahluleka ukuchaza, because nakhona bathatha futhi usize lo ebebowuphikisa kwi-casket. So because this one was cheaper, they took the cheaper one, ba erase leli engilikhethile, but it's the same length basically. Not ukuthi bathi no, la sathole elincane elinele umntana wakho. No, still I think wayegexezela nje lapha phakathi because kukhushuka intaba la kwakungcwatshwa khona, so they still could not even respect him ekugcineni kokuphila kwakhe or ku-existence yakhe, ukuthi bamngcwabe ngebhokisi engilikhethile mina. No, bamshintshe, angcwatshwe ngebhokisi lelo elingasanga nakhona. Ngibona kwi-video, that's when I started questioning, because ngathola i-video, ngangayibuka whole entire time, ngize ngayibuka recently. I think it's when I also started texting you ngalezo khathi. So okay, how does it get to me agreeing ukuthi bangcwatshwe ngingekho? I sleep, ngiphuphe my husband enza lento ahleze yenze. My husband akazwani nokulinda, and at that time ngazathi siya somewhere, but ngiyambambezela and he's saying it's not like khona into oyiyelayo lapho, uyokwenzani anyway, yabo. He's shouting at me ukuthi no, yekela yonke into, let go, sala, ngiyahamba, yabo. Nakhona futhi he grabs u-Andile in the dream, bayahamba. So to me it was just a sign of, I'm not sure whether it's just spirituality playing with me at that time. So I was just like, no, I must let go, bangcwatshwe ekho. And always ephila, he was always like ufuna ukungcwatshwa eduze kwakhokho omkhulu wakhe nogogo wakhe, which was khona lapha eXobo entabeni kwaNcekubani. So it was always a thing ukuthi mina nezingane zami songcwatshwa khona. He used to tell me ukuthi nje already wena usuyawazi umgodi wakho ukuthi ukuphi, because once he took me up the mountain and was showing me ukuthi uzongcwatshwa la wena musungcwatshwa. It was like, what? So I knew ukuthi I owed it to him ukuthi okay, aka angivuma ayongcwatshwa khona la. So called in a meeting, father-in-law, my dad, my mom. My mom was fuming at that time because he's just like, no, akukhulunyiwe yonke into, so noma ngake yangcwatshwa, kungcwatshwa sekukhulunyiwe, at least ngikhona ukuthi nami ngibe at peace, because uthukiwe la kwathi uzele ingane engeyona yakhona. Sebeyongcwaba manje, sebesebenze ngendlela abenza ngayo, but mekuyongcwatshwa, kungcwatshwa phi? Asizwe the final word from you. Okay, ngivume ukuthi no, kuyiwe Xobo. My mom still insists ukuthi no, asiyiveze indaba ukuthi kwenzakaleni, because my dad was aware of it but not that invested kona ukuthi azi the full story. So ishiwo ke indaba, ngisho ukuthi no, my father-in-law insulted me, washo ukuthi ingane yami akuyona eyamyeni wami, and ngichaze nje how it happened, and I had to drag it out of my father-in-law because mina I'm sensing this, like the block of this whole thing, ukuthi yazi the simple thing ukuthi axolise, umove on from this, kungcwatshwe yonke into idlule, because at this point uhluleka ukuthi azihambishe down, athi ngiyaxolisa, ngenza iphutha, or ngiyaxolisa ukuthi ngasho into enje kuwena or whatsoever. My mom says i-DNA test yenzeka abantu belele phansi, so already sase simcontactile noma like uDr Sibusiso ukuthi adrain amagazi abo bo-two on thing ukuthi azotestwa, because kumele enziwe same time vele, because bese bemoshwari vele. Athi ufather in law wami sengincengile, I think nakhona wancengwa yimina ukuthi ngiyibeke in a way of whereby it puts him to a corner to apologize. He says, hayi, makoti, kwenzeka iphutha, ngiyaxolisa ukuthi ngithi uAndile ngabona senihambile ukuthi ngenze iphutha. Angabi direct ukuthi iphutha lani lelo xoliselayo, or yes, ilona leli esikhuluma ngalo, but akuthi asho ngomlomo wakhe ukuthi. Ngasho lento because maybe ngangi njani njani, angachazi lutho nje, asho kanjalo akona having ukuthi I've dragged it out of him. Okay, so I don't take it as an apology, le apology yakhe, because I think it was just me trying ukuthi imndeni izwane, uqhutshekwe nempilo. But anyway, hayi ke, hayi no, uyaxolisa, and umuntu uma esexolisile suke esexolisile, akukho okunye umuntu ongasuka kwenze, asho whatever kake yisho kwengangasamnakile. Ngisho ukuthi ngicela ukuthi mebethenga benze inkomo eziwu2 because these are both men ngokwami, so bangcwabe ngenkomo eziwu2. Now I'm talking on ukuthi ngiyazi ukuthi vele there's ama-cover, so bazoba nayo imali yokuthenga lezi inkomo. Okay, they don't say anything back to me ukuthi bathi kwenzeka ukuthi, no, abasho lutho. Kuyahanjwa kuyongcwatshwa, angiwuboni nomngcwabo ke mina ngikho. Udokotela wami washo ukuthi nje noma ngakuthiwa siyafisa, ngeke uze ukwazi vele ukuyongcwaba because ngeke uze ukwazi ukutravela lena. Uma uhamba nomuntu ngamele uhambe nenesi, so it's extra expenses. And two, sebegijimile bona laba, don't know whether it was the mom or baby mom noma kwakubani wayene access to calling medical aid, but they went and they called off medical aid and said, "My husband is dead, cela ukuthi bablock medical aid," and whatsoever. So now ngisasesibhedlela, they've done leyo nto, notification of whereby they even said nami I think ngishonile kwi-medical aid. So now ezinye izinto asisayi-through, sa-authorize-wa, sekufanele ekhaya bakhokha ucash kuze ngiphile. Okay, I think medical aid failed us as well at that time because ngangisa-admitted in hospital, but ke fine ke. And now ekhaya bazama ukuthi nje as long as uzophila sinankinga, khishwe yonke into, like yonke into, bengithi yonke into, just as long as uzophila. Okay, phandle ke kuyongcwatshwa, bangcwabe. I won't speak much about the funeral, angazi, besides amabhokisi engawanotice ukuthi benza lento abayenza ngamabhokisi, okunye no get into it. Week later ngiphumile esibhedlela, so I think mhlambe this is now a month, exactly a month beshonile. Udokotela athi, "No, ngizokucelela i-pass out, hamba ekhaya, refresh, because vele operation yakhe elandelayo i-next week, so leli viki lonke hambe uyohlala ekhaya, ukwazi na ukuthi think uzophola uma ukwakho, because njengamanje uyakhala, uyakhala right through, so you're not gonna heal. Hamba ekhaya, pass out." Okay, Dr. Khenene, pass out, ngihambe ekhaya, ngifike ngihlale. Uma uthathe wonke ama-leave akhe emsebenzini, yonke into akangayenza, wahamba wayohlala na, because ucabanga ukuthi mengifika endlini fanele ngifike kukhona umuntu, and benzela ukuthi abe closer to esibhedlela, belokhu bezongi-check. So belokhu behamba-ke beyongi-check-a. At first eza kusalungiselela umngcwabo, kweza with I think umamkhulu and also my aunt uTessa, so babehleli belishama up and down together. But this time around mebuya, ubuya yedwa and usethathe wonke ama-leave akhe. I think nje wa-exhausta yonke into for the next year, akana-leave, akanalutho vele. So athi mesisahleli nje kanjalo kwi-pass out time, I think it was my second day ngikhona endlini, kwakuzoba i-weekend, Friday, ngithola i-phone call efonini. Angiboni ke emehlweni, ngifake i-neck collar, so bayangitshela njalo ukuthi hayibo, kuthiwe kufona sister in law wakho, Sindile, the middle one, thi uyafona usisi wakho, sister in law, thi ayicela ungivulele isango, like athi ngicela ungivulele isango, segate. So they don't tell me ukuthi basuke eKZN, 14 hours away, bazofika la, bashilo kumina ukuthi baze la. Okay, I think kwako 12 11 lapho ike. It's okay. Nakhona into ebenza ukuthi bafone is because bathatha ukhiye wasendlini yami, bavule esangweni, bahamba nawo, I mean behamba manje bazama ukuvula esangweni, akusavuleki because I changed ama padlocks. Ngavele ngathi hayi, ngoba nithi kulahleka okhiye anibatholi, cela ukuthi nishintshe ama padlocks wonke. Bashintshe ama padlocks yasegeyithini, bashintshe iminyango, kushintshe yonke into endlini, okhiye nje owe outlets bakhiye. Bafike la besangweni, bathi bayavula, kuvuleki, kube ikhathi bayafona, kusho babezongenela emzini wabo in a way. Fine, bafike and I'm thinking, okay, uthi ngizehlise, mhlambe realized, so mhlambe bazokwenza uxolo. So bafike first day, kuhlalwe kahle. I think it was the following day laba bezohlala khona imini yonke, whereby bafika bazobamba umhlangano. Mind you, babamba umhlangano, abakaze bangibuza ukuthi, okay, sobuyile, uright, in no father in law wami naye futhi, okay, mebengena nje ababuza ukuthi silale kuliphi ikamera. You know ukuthi mawufika emzini womuntu uyabuza ukuthi singena. Bayangenela, bayele ekamereni leli abakusho ababalele kulona before bebekhona, hamba yolala khona lapho, angene khona. Now auntie lo gadu, my daughter has to move izinto zakhe manje ayikuleli elinye ikamera, basevele bangenela nje nalapho. Okay, still disrespect, but I'm still thinking, no man, let me give them a chance. Mhlambe whatever my husband was praying for, it could still be fulfilled ukuthi bas accept. Hayi, oh hayi, uhlala umhlangano, thi itulo naw beze ekamereni lami because angikwazi ukusavele, ngilele embhedeni ekamereni lami, uma ukhona. Firstly nje, before anything, lo muntu osesacrifice kangaka wazongigada, uma ulokhu uthisha, but akekho emsebenzini, kuzoba inyanga manje akekho emsebenzini, uhleli nami. Mayifika ufather in law wami, uma mina if ngina 27, shuthi uma 47, shena ewu20. Mengabe efika ufather in law wami, uthi kuma, and uyabonakala ukuthi akekho omdala, to a point ukuthi sometimes banokuthi, hayibo, no sisi yini? So kodwa kuyena uthi, usuretire ngoba uhleli la, as an insult yokuthi ufunani la, you shouldn't be here or whatever. Mom doesn't take it lightly, avele athi, lutho, ngiselivini, ngizogada ingane yami. That's the only answer kamnikezayo. Fine, angene endlini ke, meeting yeqala, eqala i-meeting, kanti ngizokhishelwa ama list asenziwe, kuthiwa kuze singcwabe nakhona. I think it's mainly because kungcwatshwe nomntana Andile lo, bona bangamrecognize, I have to pay. Basho ukuthi ikweleti ezenziwe bazenze because they were hoping ukuthi kuzophuma or like, let's say, or 100,000, 200,000, 200,000 on both covers or whatsoever, but abayitholanga yonke leyo mali. That's when the light chips in ukuthi bathola 11,000 or so, and then they say kule into le yenzekayo, asazi ke ukuthi uzokwenza njani makoti, but they spent 113,000 on a funeral ebine cover yamakhazana namabhokisi. Kusho eceleni kwaloko nina siphinde na spend 113,000. Okay, kwenziweni? They say deco, they decorated, kodwa ama cousins kaMusa, they contributed because benza ideco vele, bane business le deco. They did it for free, bathatha ngalutho wabo. Ihall abalibhukha was R500 ihall ukulibhukha ilanga lonke. They claim it's 6.5 bona on their listing. Izinto njengezikhumbula ababezibala, iy'nkomo zaziwu-2, but it was 29,000 sezizo-2. Okay, understandable, reasonable, iy'nkomo ziyabiza. Groceries shako 65,000, khulunywe yonke leyo nto le lapho. When you tell the family, they just laugh because they're confused. Laba abanye, like o-auntie or malume laba base family le bakwakuncetshelwa khona, ayibo, ngibe so shook. And then I realize ukuthi bebengazelanga labo kuzobona mina umuntu ofayo la, bebezela ukuzongitshela ngalezi kweletu. So, oh, vele ngibe turned off immediately nje. Okay, qala indaba ke manje, sazi ukuthi uzokhokha kanjani makoti, but fanele ukuthi kwenziwe imizamo. Sisike lo mdala lo shadi shuthi wenza ama loan, so ufuna imali nje ukuthi kumele ngikhiphe imali. I think they thought nginama policy of some sort. Because they kept on asking usergeant lo waye busy ngecase yomyeni wami. They kept on calling him, bebuza ukuthi akekho umuntu ofonile wacela ukugcwalisela le phepha le accident, le claim le lama, angithi ama funeral don't afuna ama letter from usurgeon ukuthi ayisayine. So they kept on calling him ukuthi Sergeant Mathetha, akekho umuntu omunye ofonile wacela ukusayinelwa, ubani abaclaimile, bangaka abantu abaclaimile? They wanted to know, kanti mina at my young pretty age ngangakacabangi ngokufa. Ah, nganganayo ngisho icover leyo ukuthi nje mina ke mhla ngifa, what happens? Nothing. Okay, cool. Eyayikhona kwaku some Nedbank cover, nayo ya exhausted because I wasn't using the card anymore, but I think they gave in like, I think for my son it was 10,000 because wayelisebenzisa ikhadi lakhe, so they gave in that. Nakhona it was just nawo lo 10,000. Guess what? Ngiyawuthatha ngokuthumelela kubona because now kumele bavalele isikweletu somyeni wami, abangcwabe ngomyeni wami until ingqondo yami ibuye. After nakhona sengithola i-insult from the older sister because manje ufuna imali yakhe. Obviously yena ngokwakhe akafelwanga ndoda, so imini umuntu should be paying this money. Noma wakhona every second day mefona akabuza ukuthi nginjani, uthi bajahwa abantu benza ama loan, into engekho, amanga, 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 amanga. Okay, fine. After usister in law insultile nani nani, nakhona uyaphika, but fine. My dad ufonela ubaba wakhona, uthi cela ukuthi kube kokugcina ley'ngane zakho ziphinde zifonele ingane yami zifuna imali, ofuna anything akeze kumina. From my side ngangikhulumile no bhuti wakhona. Shem, I won't paint him bad. After eshonile ubhuti wakhe akakaze angenze lutho eseyimina directly. Wafika nje nefamily yakhe, bediscussa izinto lezo la izikweletu. And then after that he offered to take care of my daughter this one time ngangizobuyela esibhedlela eSlondon. Wathi no, uzomgada during the day nje. He was very, ngokwami he was okay. Think asixabananga till today futhi ukuthi ngizothi khona okwenzeka afterwards, asikaze sikhulume afterwards, but nje ngamgcina ngalezo nsuku lezo. Akazange esho lutho, and the other sisters nabo laba bawuthi omdala nalo phakathi asho ngolutho. Ilo the eldest owangeyisa nje kuphela efonini, then ubaba ke wakustop, wathi ngaphinde ngifone, engaphinda ngifonele nabo, bengaphinde bengifonele. So they stopped calling ke uma wakhona because why every second day wayezofuna imali mina, ngitshela ukuthi ngeke imali, banezikweletu, of which I found out is a lie because ngathi mengithi aba-provide islip phela abathenge ngasi grocery ka 65,000, angeke uze ungabi nayo irecord yokuthi uthenge ngo 65,000 because angikholwa ukuthi une safe ogcina khona imali. So uzokhona ungikhombisa ngisho i-bank statement ukuthi saswipe la i-Pick n Pay, sayaswipe la, wathenga igrocery, uyithenge i-supermarket eyodwa, even if okunye ungakuthenga on the street, ama-veg nanani, but uzoba naso islip sa-65,000 or so kuyale phezulu. Hayi lutho, asivele islip asiqhamuka isicela until kuze nje kube kuyaphela ekutheni ngiyabuza about it, and my dad blocks ukuthi angabe ngisabuza imibuzo because now also kule mali abayiclaimile bona anginankinga phese ngazo. Khona lezi my husband was a researcher, so he had international donations, people beposa imali. His friends have ama group whereby they were bebehlanganisa imali. There was like plus minus, let's say 30,000 nje waqhamuka from these donations, a quick within the days. So ngathi mengibakhombisa iproof yawo, phela we are in the same networking ngithi, so they will send me proof of payments nanani ukuthi they sent this, they sent that. Guess what? Ikhathi bevuma ukuthi oh okay, hayi ke, from the 113,000 minus le mali le cause yafika, cause bengibuza iyenziwani yona. They're like hayi, minus yona ke, let's say 30,000, kusasele, kodwa kusele like 80 something thousand, so contribute 10,000, sekushoda kusho 70 something kufanele ngicontribute ukuthi ubuyise uze ngakubona. And I'm just like, I'm not even going to investigate this or ngizihluphe ngalento, ayikho lento abayisho. It was visible to a 5 year old ukuthi ayikho lento ekhulunywayo la. Fine. Ikweletu zinjalo, yonke into just upside down. Safana ngifunda ukuba ubaba nomama kuleli khaya as well, leli esikulona, because sinomuzi wethu, sihleli la and sengumama, ngubaba. Qala indaba emsebenzini, ngithola i-call, kuthiwe khona ubhuti ebebezokufuna emsebenzini, bebuza ukuthi usubuyile nemsebenzini. So we told them ukuthi awukho, usekhaya, because sivele sa confused indlela bebebuza ngayo. Ay, okay, that was the first one. Secondly, omunye detective wayekhona e-communicate nosisi wayengisiza ebhenki, avele athi nje, "Hayi, ngeke, awukho safe, cela ukuthi uhlale with someone," because they thought I'm involved mhlambe like in the whole case, nani nani, yabo, yomyeni wakho, nani nani, but wena as the wife awukho safe, ngiyacela ukuthi uze police station uzosayina, I think it's a notice of something, ukuthi we are aware of the situation that's happening, nani nani, khona abantu ababuza ngawe khona in angafuni ukungichazela ngingakafiki e-police station. Mengifike e-police station, engichazela ethi, "Hey, awukho safe, I think mina hambe yekini or something. I was asked to ask you questions like about amapolisi omyeni wakho nezinto like iy'mali zasemsebenzini omyeni wakho, so awukho safe." Just like, "Yebo, what's happening?" Oh, I get so confused. But now the cops nabo sebelokhu bezongi-check-a shem, base-Grahamstown keep checking ukuthi, "Are you fine, right?" Khona vele umyeni wami akabajwayele abanye, they keep checking ukuthi right, hey, awukho safe. High tech, bengithi mengi-press i-panic button, kugcwala imoto eziwu-4 5 ecekeni, because they are aware They are of whatever aware of might everything, happening. Yes, so now sengiphila ke with the fear of ukuthi sengingafa noma ngayini, but at the same time I think till today nginalento ethi, ayi, akwenzeka okwenzeka, if I die, kwakudaliwe ukuthi ngizofa kanjalo, because sengiphila at a point of whereby, yabo, benginokukhiya iminyango endlini, ngisele ngedwa phela, panic button ngenze sure ngiseduze kwayo, ngilala kwelinye ikamero, sometimes ngilayithe elinye. Hayi, manje sengiyi-free ngale ndlela ukuthi ngiyakhohlwa ngisho ukukhiya e-kitchen. Sometimes I'm just like, if I have to die, then ngizofa, because at this point it's just so awkward. And into ebuhlungu engihetha okudlula konke ukuthi abantu abaziwa bekholiwe ngalolu hlobo abangenza ngale ndlela labangenza ngayo. But ke it's fine, siqhubeke. Sebehambile, akusakhulunywa, right? Sengihleli ngedwa endlini. Now comes the part of whereby, irregardless ukuthi kwenzakalani, if someone is trying to kill me maybe, because khona incident la yenzeka, kwafika umuntu egcekeni, wadraya igceke, wabuza u-anti lo wasendlini ukuthi ngikuphi, washo u-anti wathi angikho, ngihambile ngokomsebenzi. Wangibuza ukuthi sengisebenzaphi, ngibuyele kumuphi umsebenzi. So aphendule ku-anti ukuthi hayi, oh, I think wathi ngisebenza la emsebenzini wami omdala, angasho lo osengisebenza khona manje. Asho ukuthi hayi, usebenza kuphi? Athi, "Oh, okay, wothi akangifonele, ashiye inamba mebuye." Uthi kodwa adraye igceke. Like, where do you get the audacity ufike emzini yabantu uzofuna umuntu mase udraye igceke? And nakhona ugqoka ikepisi, ugqoka into ezimnyama, imoto imthathe esangweni mbi after ebuzile lezo zinto lezo. Shintsha ama-padlocks again egeyithini, siyakhiya manje isango. Engangisaba ngalezo nsuku, but it kicks in ukuthi throughout the whole time hamba ama-surgery, ngenzani ngenzani, angikwazi umnyango we-therapist ukuthi ngihleli kuphi. But now it rings ukuthi hayibo, now the grieving starts, because now I can sense i-smell umuntu eqhamuka le, maybe let's say it feels like i-perfume yomyeni wami, ngiyizwe, ngibona ngazathi ngizombona somewhere, ngizo-try ngimlandele lowo muntu, or ngibona iy'ngane ey'dlala and it's like ngibona my son playing it as well lapho. And it's only starting now. And to think namhlanje 364 days, kusasa 365, but it's only starting now ukuthi ngi-realize ukuthi no, abasekho and this is what's happening. Ngingena esitoro. Mengithiwa nje ngiyangena eWoolworths la ngithanda khona ukuthengela iy'ngane, mengingena khona ngizoqala in the male section, ngiphinde ngisuke ngihambe ngiye to the kiddies male section, because my head still says angibhekele my husband something, to a point ukuthi at some point ngangena ngamthengela iskipa, ngadlula ngayothengela u-Andile iskipa, then ngayobheka eSalizwi. But in my head it still says bakhona out there angababoni. And I think more than anything, into engizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi angizange ngibabona on their last days, angizange ngibona lutho. It's like inganekwane in a sense ukuthi my heart still says bakhona somewhere, ngiyabezwa, ngiyababona. So I started doing column writing in my diary, and the only question that keeps coming is it too late to grieve? Angazi noma ngisangaqala manje ngithi I'm now hurting, because yonke lento engidlule kuyona, even sekwenzekile, yes, angizange ngidlula in accepting ukuthi ngithi okay, now they are no more and kufanele ngiqalele phansi and pick up the pieces. Instead ngibhekane nokuthi I have to worry about a family that's trying to get everything off, having to deal with izinto, fearing for my life. UNkulunkulu sengisindisile ke, ngaphila, ngiyakwazi ukuhambela, ngiyakwazi ukubona ezinye izinto, ngiyakwazi, even though ngingeke ngikwazi ukufunda like ama text, fine text and whatsoever, but ngiyakhona uku-enlarge izinto, ngibone ukuthi okay, this is that. Ngiyakwazi ukuzihambela, ngiyakwazi ukwenza izinto ey'ningi. And then kuthi sekunjalo sefanele manje ngi-worry about people, yonke leyo nto. So again athule, the baby mom athule a whole, I'll say a whole year, good 10 months, and then qhamuke egcineni. Oh no, ngiphuma esibhedlela, my mom was like, ngicela ukuthi for the first time uhambe uye town, because ngiyasaba ukugibela imoto. Bengithi mengisuka le e-East London ngigibele ambulance, nakhona angikho at peace, to a point ukuthi they drag me, ngilale, ngivuke sebengivusa sesifikile la siyakhona. So now uma is challenging me, ufuna ngigibele imoto ngiye edrobheni, phinde ngibuye njalo. Maybe every second day kumele sigibele imoto siye town, siphinde sibuye. Angifuni ukuba semotweni. So sithi sise etown, athi uma, since awudli, ngicela ukuthi ngikuthengele i-crusher KFC, because she knew ukuthi when I was pregnant with uLizwi, I think I'd have five of them in one day, ngalibona iphutha futhi. So namanje she thinks I'll love it or I'll have interest in it. Singene KFC, mengingene KFC, to my surprise, mekuthiwa umhlaba mncane, baby mama uhlala ePretoria but she's in Grahamstown. Okay, Grahamstown. Okay, avela aqonde straight etafuleni la engilinde khona, noma athi ke ngezwe ngokwenzeka, sorry. Now my mom is looking at me asking ukuthi okay, balokho zakamazi uma athi oh, ngimngisho maka uma wengane, chazela uma bengisho ukuthi uma wengane, uma abe nalento ukuthi uthukile na, uma akazi ukuthi athini, because one ufuna ukusho ukuthi kunje nje nje, kube kuthiwa uneliseka ngento owuyithola kabasikho la, but akakwazi ukusho because at the same time uhlonipha mina, uma uyazi ukuthi angizwani nomsindo. Athule, akhale mengabe ehamba. Okay, ngimiyeke ubebe mama, avela aphenduka, abhekele masisha, ahambe phele endaweni. Yazi mengabe kuthiwa umuntu waphela endaweni, lo yasisi waphela endaweni, wavele wakhuphuka wabuyela. A day later ngifonela umsebenzini wakhe my husband, bethi bacela ngizolungisa izinto zama GPF and stuff, because iy'ngane nani nani, ubaby mama ufuna ukuclaima nayo yonke leyo nto leyo. Angikakapholi enough mina ukuthi ngithi I'm accepting ukuthi sengingabhekana nalezi zinto. Already she's doing her money hunt already, ukuthi fanele ayothola whatever is worth of ingane, fanele ayithole. Bamnikeza ama-forms ukuthi awagcwalise, but manje abakwazi ukusubmitha anything if angisubmithile lutho mina, so bacela ukuthi ngizolungisa leyo nto leyo. Okay, now that's also just another thing ukuthi my husband has always said ukuthi with this girl, apparently it was always just about the money kuyena, nothing to do with ilogo, because also a friend of hers, I think waye aware of the situation esaphila my husband, ukuthi what's happening. Wavele wathi, "Sisi, ngicela ubeke umoya phansi, u-understand ukuthi lo muntu bezibonela i-jackpot in a way. So now that you are there blocking i-jackpot yakhe, ngiyacela ukuthi wehlise umoya nje unjena vele, like i-culture yangakubo basically ukwenza lezi zinto le." Wangichazela, that woman was so kind ukuthi wangichazela, made me understand some things, wathi angeke azakwazi ukuhlonipha umshado lo sisi, because akaze kushade ngisho ugogo wakhe. Kwagogo wakhe wayene, like ngathini, ezalela abantu abahlukile. Uma wakhe uzala nabo abantu for abantu abahlukile. So for them it's always about fanele babe ngane umlandele ondle ingane. It's not about ukuthi ingane ingakhula, ikhule nabazali bayithande bonke bengekho ndawonye. So to understanding yami, angeke azakwazi ukuhlonipha umshado. So nawe accept it ukuthi you're dealing with a mad woman lana who's trying to protect, let's say, her territory, ukuthi abe with something, because in a way when you calculate, because even people still love today ukuthi, "Ayibo, nanonke ingane ngemali engaka kanjani?" Like, ayibo, ngeke, like didn't make sense to most people, kodwa kuyena she felt like she deserved it. It was like a second salary of hers, because again, if you realize ukuthi maybe she's collecting from other baby daddy and also this one, if you add zonke lezo mali, it's a fit salary for a whole household. So I'm guessing for her it was just about the money. Kimina it was my husband, it was love, it was everything, it was me in a way. She broke all of that, because kube waneliseka sasingeke siye enkantolo, siye kuphi kuphi. Ay, fine. Again, there are things you face and then uzukhohlwa izinto ezibalulekile. And I'm just like, sashayisana nobani? Ifonela u sergeant. Asking, "Ubani lo sashayisana na?" Ngemoto. Ngemoto. Probably did they survive? I'm worried because now I'm getting flashbacks. Yabona ukuthi an accident, I think ikhanda liyahamba, but kubuya only in pieces later. So I keep having the same dream and kubuya lento, ngivuke ngijulukile njalo. I'm like, okay, I'm reliving the moment, but what is the actual meaning of all of this? Okay, hey, I asked for a accident report. Funa ukubona, ngithole ama details omuntu esishayisana naye. Okay, uba lo sishayisana naye, do I know the person? The name is not even familiar with me. Ayanda Sekati, Ayanda Sekati. I don't know this person. My little sister is very umuntu we technology. Ayifake, I think on searches, I think it was Facebook, your TikTok, your whatsoever. Wow, sishayiswe i-celebrity, an artist, a whole artist ehluleka ukubuya izoxolisa. Iyaphila, no scratch, safe and sound, uyaphila. Imoto yathi baziseka kancane, but because yena wa climb on top of our car, akazange no scratch, balimele ndawo, bayaphila bonke abantu abasemotweni. But ihluleka ukuthola a simple me, because my details are on the accident report yonke into. Uhluleka ukungithola azoxolisa. Start searching, ngithola inamba yakhe khona kwi accident report. Ngithi, no, maybe this person doesn't know I survived, to call them. I'm thinking for closure's sake, mengimfonela uzoxolisa and mhlambe uzosho whatever ezongenza ngibe ngcono. Ngimfonele lo Ayanda Sekade wakhona, phone athi, "No, I wasn't the one who wrong. I wasn't wrong kule accident." I think wabuza ukuthi ngangenzani mina at night, usasenzani ey'ntatha. And lamabhodlela otshwala esemotweni, wayengaphuzile yena, wayengadakiwe, wakuphuza abantu ayehamba nabo. Like, ngingabuze lutho, ngisazibikile nje ukuthi ngubani. Hayi, like, akazange ayisola one moment. Instead he justified Pushing the right blame, through ukuthi I think nakhona wayesenzela ama-record amaphoyisa ukuthi wayengaphuzile whatsoever. But ama-blood test ahamba nawo, izinto za-government, till today ngilo ngiyafona, ngiyabuza, kuthiwa awakabuyi. Icala likwazi ukuqhubeka because ama-blood results awakabuyi. Kuthiwa thatha isikhathi vele ukubuya, as much as mhlawumbe nganawo ngalena bawenza, but nje they always one thing after another ukuthi awakabuyi, icala lihlehliswa yilokho. Like, ubulale two people. I understand kade ubulale two people, but he's walking freely, he's performing. 7 days later from when he killed my husband and son, 7 days later he's uploading on Facebook, uyaperforma somewhere else. Bayampraise abantu, "Your hands are magic, bhuti." But he's not even remote. He does spiritual healing through instruments and whatsoever. He's an artist abantu abamlalelayo. Like, if you go on your Umuntu TikTok. wesilisa. Umuntu wesilisa. And funny enough, unengane ecishe ilingane nale ngane yami akayibulele, but akakucabangi meyibuka mhlawumbe ukuthi acabanga ukuthi, "Oh, ngabulala," but emuva banjani, ba right labantu laba, not remorseful at all. I've never received an apology from him, a formal one, ukuthi nje uyaxolisa umuntu. Yazi ukuthi yes, angivumelani no father in law wami, but at this point, yazi, umuntu mesethe uyaxolisa ukuwena and kubusisekile ukuthi wena uxolise, wamukele noxolo, because it's one thing umuntu angasakwazi ukuyiguqula, usuke sekuvumile ukuphambuka kwakhe. I expected him to say sorry. I expected him to be remorseful about it, angabi right, stay away from social media. No, 7 days later his life is normal. My life is crushed. Angazi ngibambe ini, ngiyeke ini, but his life is normal till today. Till today akakaze abuye kumina. Along the lines, I think on one of the days sengikwazi ukutext efonini, ngimsendele izithombe, ngisende isithombe somyeni wami, ngisende isithombe sengane yami, ngimsende isithombe sindawonye, ngithi ngizama ukum-create i-picture ukuthi, "Do you see what you've destroyed? Like, do you see ukuthi we were one happy family? Wena wavele wakhetha ukuthi uthi end all of this because ubuphuzile." Wayedakiwe, esishayisa. Like, iphoyisa elalimthatha limenze breathalyzer nani nani, liyasho ukuthi wayedakiwe. Like, akaxolisi. Angisho ukuthi mina akafike no 10 rand ezothi uyaxolisa. Ungiyaxolisa is Just enough for words me. Alone. Words, ngithole leyo closure. So angikaze ngiyithole till today. Akaze athi sorry kumina, akaze angifune athi sorry. Wayine address yami. Yes, angisho ukuthi akeze kumina, ngisafune ke manje anyway ukuthi ngasondelana nokuthi ngiphinde ngimbone, because I think ngezami izandla nami ngenza into embi mengathiwa ngiyambona. But yena kwakufanele angifonele, ngokwami ukucabanga, athi ngiyaxolisa phela, because wayesezwile ukuthi sengiyaphila. So akazange. Okay, kuko lokho engazange ngidila nayo yonke le ngidila nayo. I think manje into ebuhlungu okudlula konke ile yokuthi flashbacks are coming and I'm just asking myself ukuthi, is it now too late to grieve? Sekungaqala yini ngithi now grieving? Ngiyazama ukuthi ngithi let me take two steps, but sengibuyele emuva again, because baby mama after whole year ethule, se-serve amaphepha ke maintenance kwi-estate, of whereby we married in community of property. So ke sefanele mina ngondle lengane and whatever is left of my husband. Ngokwakhe nje kube kuya ngangidayisa umuzi, nginikeze imali ondle ingane yakhe or ngenza into similar to that, because ay bandla, uyazama, uyalwa. Yazi umuntu engithi uyalwa, uzama ngayo yonke indlela, uthumela abameli, different ones. Khona nje lo wokugcina, I think bandla uyamzamela a certain way ukuthi aclaim from estate. But nje had she done it the proper way, angifonele, "Sisi, sekwenzeka into ekanjena, it's okay." It's fine, let's move on. Cela usizo ngengane. What can the child get from ubaba wakhe? Mhlawumbe khona yini okwazi esingakwenza ukuze ingane izophila? I was willing to even sacrifice 50% of some of the things ezazikhona from like beneficial estate and because my husband had a will. Ngithi yes, ufake the wife, spouse, is like 100% to everything, but let's say benolizwi bobabili because bayingane, I would have said maybe let's say 20%, 20% to the kids for them to grow. Azame for now, later uzozibona naye. But bengi willing to do anything for the child because as much as my husband wayeseyizonda ingane ihamba, but bengazondi ingane, ebezonda i-situation, I think. Bengazi futhi ukuthi unothando oluningi ngaphakathi kuyena, ebengeke azafisa ukuthi ingane yakhe ingabi right eventually. So nami bengizolwela lokho, but at this point I feel like she's just been poking and provoking me so much, ehluleka ukuzehlisa again, once again ngaba sikho la kulesimo. Yazi sikhuluma the other day noMam Dlamini, I think I wanted to say to her there's just four corners of this whole thing or people that I blame, I will say, for umyeni wami ukuthi kugcine kuze kufikele la. But with her, I blame her as like the second person. First person, yes, Ayanda Sekade washayisa, not remorseful, not whatsoever. But her as well, had she just stuck to being a woman, as sikhuliswe thina omama bengasebenzi, sikhuliswe ogogo bengasebenzi, but a woman tries for ingane zakhe. A man is a bonus, akubi i-main source yakho for iy'ngane zakho ukuthi zikhule. A man is a bonus ukuthi uyayisupport ingane yakho, uyayithanda. Could have just accepted and wayezobe right. Even kwenzekani, she's the main problem because even ifamily yakhe yayisebenzisa yena in most of the things, but you see ukuthi she's still the main character in this whole thing. So Ayanda sekade, yes, ushayisile, kwaba the end of it, but yena herself, she was second in line ukuthi naye she contributed to this thing yabo. Third people, family yakhe contributed because wathi kumina ubaba ungibulele ngiphila, ukuthi ezophika ingane yami ikhona, ungibulele ngiphila. Like he was dead already, trying to restore whatever he could still restore, but he was dead already because whatever he's tried, I think ukuthi accept by his parents nefamily yakhe meant everything to him, but akazange akuthola lokho waze washona. So labo, those three corners are the main three corners. And another one that I will blame is the girl, I think, out of jealousy or whatsoever, because main jealousy would be why say date no brother for a very long time, 5 years or something like that. Tina, we got married 2 years see in a relationship. So I think maybe she had the jealousy a bit ukuthi azohamba aye kumuntu wakhe ayothi I'm cheating and ingane kuyona. But kube kuthiwa ayisukanga lapho, it's the main root of all of this. Maybe family ngabe ayizange iye to the side ekuyona, but because of her kwagcina sekukanje. So they all contributed one way or another, but one way or another ngabe usaphila umyeni wami kube kuthiwa akuzange kwenzeka zonke lezi zinto ebebezenza kuyena. I feel like yes, inkulu insuku zomuntu zaziwa uNkulunkulu, but ngabe usaphila, ngabe my son is still alive. Okay, now we're just waiting for my results because eventually, okay, my husband esaphila wayecela the baby mom ukuthi ingane ngicela izongivakashela, anqabi. I think wayesaba the part of whereby sasithe sifisa ukwenza i-DNA test, sizokwazi ukuthi eyakhe ngempela, because yena ngokwakhe into ayi-explain is just awkward. But ke ugirl was so sure as well, but mina ngokwami, being a woman, ngiyibhekile ingane yakhe. I don't want to lie, but ngithi and I do see ama resemblance kancane. I do see ukuthi as much as esefana noma wakhe manje, but before kwakunakho ukuthi uyafana nomyeni wami loya mntwana. So oh, manje silinda ama results ke from ilokho uzokwenza no mother in law, biological mom. Ahamba ayokwenza with the child, babone ukuthi is there any relation. But mina ngokwami, I'm on the positive side. I'm hoping ukuthi ingane yakhe, and yes, maybe the child should benefit here and there, but indlela akalwa ngayo, I had a friend of hers on social media inboxa. She says ucela ukuthi ngibeke umoya phansi. Oh, I think I told you about the friend wayengikhulume nami ekuqaleni. Again uyabuya uzothi ke no man, yabo, njengamanje une frustration ukuthi bekwazi ukuthi le mali ebeyithola bekade imsiza here and there, especially with the car, because she bought a car and the household nani nani, but manje ngoba ingasekho uyahlanya, she's losing her head. So that's what she's trying for namanje, ngobelwa akalwi ngobelwela for the benefits of the child, but it's for the benefits of her well-being. And okay, anginandaba nako konke lokho, because irregardless ukuthi we've got a home noma ngakuthiwa mhlambe we benefit from, let's say, the estate, and nothing could ever amount to my husband being alive. That man was my peace. That man was, yazi mengithi yonke into in one package. A dad, my dad was a good dad ngikhula, like all other fathers, like, but most of the things ngibukela umkhuleko wami ukuthi should I get married, let it be a man efana nobaba wami who can take care of a home, who can be there for his children and he did exactly that. So kimina it was more of ngisuke kubaba omunye ngadlulela ngayo komunye ubaba, because even protection wise, mina, my husband would look at things, let's say usho into manje wena uthi I did 1 2 and 3, he would just say u1 ebengamenza but u2 and 3 akamenzanga, because he knew me from in out, so ngazi ukuthi ngumuntu okanjani, ngenzani, I'm capable of what, I'm not capable of ini. So it used to shock him ebesho zonke lezi zinto ababezisho, trying to create stories and whatsoever, because he knew ukuthi that was not true, to a point ukuthi ufather in law ithe ingane ibihleli nathi, sesibuyele emuva, sadlula khona sithi siyobakhombisa ingane, sasiya to a function eseXopo. Ayi, angazi what went over his head, but uyasuka ubhalela one of the daughters ukuthi ngicela unginakekele leyo ngane, usho the stepson losihamba nayo, usho my stepson ukuthi ngicela nginakekele yena. Uyasho uthi mesho this other time sekune meeting uthi waze wakhala because when he looked at the son yayizacile ingane esivakashele for 3 weeks, kodwa yena usebona ukuthi izacile lengane. Okay, fine, could have been ukuthi ingane yayehlile emzimbeni, but iyafika i-light kuthina ngale ndlela ukuthi kwangithusa to a point ukuthi that's when I humbled myself down, ngakhuluma no-baby mama, ngambuza ukuthi udlani umntwana, like yini mhlawumbe akayithandayo, because ngibona i-situation akafike eyiyona umntwana kumina. Ngahamba ngayothenga iy'mpahla, ngizama ukuthi, 'cause yazi lento angazi mhlawumbe ubaby mama bayifunda somewhere, because ngiye ngiyibone even ekhaya kobhuti, wacela ingane nje iyayovakashela kababa wayo, izofika ney'mpahla ey'mbili kodwa izohlala isikhathi eside, kusho ukuthi kuchaza ukuthini, thengani iy'mpahla zengane, of which I ignored. Ngahamba ngayothenga iy'mpahla. If I hated the child, ngangiyomoshela lezo mpahla zakhe ey'mbili, ngimshintshanise ngazo zowu-two, ngiyeke yonke into. But I still went, took my salary, ngihamba ngayothenga iy'mpahla zengane, ngenza sure ukuthi i-right ingane, only to get a back step from ufather-in-law. Sesithi as things were coming to path ngaleso sikhathi, sithi okay, if maybe simncenga ngalolu hlobo baby mama ukuthi uzoba ne-understanding ukuthi asinankinga naye, uzo respecta naye. Hayi no, father-in-law went and ruined it. Wayosho kwingane yakhe le ntombazane ukuthi akayigade ingane, ayiphakele la siyakhona kwi-function, ayinakekele because ifike isimo esingekho right ekhaya, not knowing ukuthi isuke kumawayi ingekho right, ifika kuthina nje as a passing. Sesizamile nathi ukuthi ibe right ingane, but u-3 weeks bengeke ngishintshe ingane ngikhuluphalise in 3 weeks. So ufather-in-law again destroys. Now this is a man of God, uyo-destroy family again. Usister lo kusho ukuthi asho kubaby mama, ifike kubaby mama indaba, athi ubaby mama nje nengane yami, usesho kumyeni wami uthi nengane yami sizacile nje ihleli lapho, not taking accountability ukuthi bizacile vele ingane ifike ibingekho right. Athi nje no, ayisizacile ingane yami ngoba ihleli lapho, your wife is abusive to my child, asho whatever akayishoyo, and I'm just like, wow. Now funny enough, but uNkulunkulu wayisetha lento, yazi, when I stayed with the child, ikhona ingane ivakashile, let's say 2 weeks ikhona, I was not there. Because kwashonwa ekhaya, kwashona umkhulu wami esayidini lakama. So I left them in Grahamstown. My husband wasala no-auntie osizayo, wasala ney'ngane, ngaya mina ekhaya. So ngangingekho throughout i-stay sengane yakhe. I think, excuse me, ngaba khona ifika few days, ngaba khona few days futhi sizohamba. In between lesikhathi esihleli ngangingekho. So my husband used to say kusho umuntu owahlukumeza ingane imina, ngoba phela akukwazi ukuthi u-anti ahlukumeze iy'ngane akangazazi, akazazi zombili ley'ngane, so angikaze akhethe eyodwa, ahlukumeze eyodwa. So it was God's doing futhi ukuthi ngingabi bikho full time khona, because ngangi-communicate naye to a point ukuthi she complained at some point, wayengazi yena ukuthi angikho endlini ney'ngane, athi, "Ayibo, you don't send photos anymore of iy'ngane nani nani, because ngifuna ukubona ingane yakhe, ngifuna ukubona ukuthi right ingane yakhe." Ngithi mina, "Hayi no, ngizokusendela, bengisemsebenzini," ngisho ama-excuses, not knowing yena, akazi yena ukuthi angikho vele nazi iy'ngane, zihleli nomyeni wami. So my husband was like, "Yabona ukuthi noma ngawubukhona vele bewuhlezi usolwa kuthiwa awuyiphethe kahle ingane, but umuntu oyimosha yonke lento ubaba, ukuthi asuke. Maybe u-baby mama wayengaze a-complain ingane ibuya, because ayizobuya ise better condition than what he was. Wayezoqhubeka sihloniphe." But wathola i-platform yokusicocoma emakhanda again, because u-father in law setheni, sethe ingane ayikho right, ibihlukumezekile ihleli nami. So yo, but anyway, angifisi futhi ukuthi kuthiwe mhlawumbe ingane ingazohlala nami. Le yakhe u-right, ehleli nayo, eyinakekela, maybe uzolipha lo thando lolu a-believele ukuthi yena unalo for ingane yakhe, of which is so funny, because labantu laba eke bathemba ngengane yakhe, mina ngangike ngifice leya ngane ngabo 11 emini ingashintshile i-nappy. Imagine. Yes, inenkinga ingane, I think autistic. I think though it's an inheritance from my husband, just that my husband overcame his, but ke yona ibe autistic in a very bad way because ayina speech, ayikwazi ukukhuluma. Again, cultural people will say it's because of my husband's doing. Kanjani? When she said, "I'm pregnant," he just said, you know what men say, it's a for akuyona yami leyo ngane. We're not even in a relationship or whatsoever. Like, because I used to go through conversations abo bobabili on laba bekhuluma khona, and ngaso sonke isikhathi my husband would be like, "Hey wena, ngikufica unengane, like let's say na 5 months, ubungazi ukuthi kuya prevent or whatsoever." But I'd still blame him, ngithi, "But you still went on and slept with the person, so you knew she was fertile, uzoyithola ingane, so waqhubeka walala naye. Don't blame it on her mesisikhona ingane, it's both your doings." So yena ngaleso sikhathi kusho ukuthi trying to hide it from me ukuthi usemithisile, he was denying the child, block u-baby mama ngoma like o-WhatsApp bakhe nama calls nani nani. Am-reach through this Facebook app, akhona ukuthi ke la ngikhona ngithola khona wonke ama message nama conversation ukuthi what was happening. So I don't know, but again, I blame myself as well. I think when my husband before esathi like the only thing ezosolva yonke lento ukuthi lo akahambe enkantolo yongibopha, I begged him, ethi mina our kids laba ke sizobazala bobabili bethu sobabili, they will grow up befuna ukubonana nomfowabo. If into ingane usuyondla ngenkantolo, it's not going to be nice, angeke mhlawumbe uma wayesavuma ukuthi ize. So I was always begging one moment versus another ukuthi mncenge ngengane ukuthi ayize asiyondle ingane the way akafuna ngakhona, menzele lezi zinto akazicelayo, yabo, because I'm thinking for the long run. Nakhona angazi ukuthi angizama ukuba umakoti omuhle mekwenze njani, but nje I was just trying ukuthi let's keep the family, our family alive. Ungenzi into eyenziwa kuwena, because wena you feel as if, okay, had your mom not left you, nakhona akamshiyanga, ubaba wakho wamcela, but mhlawumbe kuba uhlukaniswanga noma wakho usemncane, maybe your life would be different, you would have experienced different love nayo yonke lento leyo. Don't make it difficult for your son ke lo omunye wangaphandle. Be a loving dad wena. Sazama ngayo yonke indlela esazama ngayo. I guess ngahluleka because yonke into just backfired every 2 seconds. So we are waiting for results. I'm hoping eyakhe, kube ukuthi naye waphila, wondla ingane kwakuyeyakhe esayondla. And also at the same time I hope there's just peace. Maybe mase itholile imali akayifuna, she'll stay away from me and Just like the family did, as much as they are fully not away from me, kodwa there's a bit of peace knowing ukuthi I don't have to interact with them to whatsoever. Because I won't lie, my husband had a family. Obaba bakhe, ubaba omncane bakhe, bakomzimkhulu, bakophilena, they're good people. O-auntie bakhe, they were loving from first day ngifika khona till today. They can still call and text leyo nto leyo, checking if we're fine nengane. Yazi ukuthi bona abakaze bangibuza ukuthi ingane i-right, idleni, i-right, iyaphila, ikuphi, or even ask for a single photo, nothing. Like kwaphela nje kubona kanjalo. Still confuses me to today ukuthi okay, vele phela umyeni wami bebengakwenzi ukuthi bafuna ukubona izingane nani nani, but noma engasekho, do they not feel that edge nje ukuthi they should be doing better for him? On angazi, inalawo ma questions nje ukuthi how do they feel ngaphakathi? Do they feel any remorse ukuthi bamtreat the way bamtreat ngakhona kwaze washona? And but then I'll never get answers. Yo, yeah, ne. Bazalwane bam amakhaya, yeah, this is the story. Yeah, it's kunina lapho maybe we can maybe siyiqhubeze lapha ku comment section, ngizwe ukuthi how do you see this, njalo njalo. Yazi swami, I have a lot of questions. But before, though I may not ask them all, but wamgcina yini ubaby mama? Umbona? Umbona nje, yeah. Ngamgcina la KFC eGrahamstown. That was the last time? Yes. And again? First and last time. First and last time. Oh, bungaze uzumbone before? Ngaze ngibona, ngimaze efonini nje, fona nje. Oh, shuthi isikhathi eza kuwe uye wayekubona since yena yena bekwazi, wayengibona, mina wena ungamazi. Ngangamboni, yes. This thing is inesikhathi esingakanani? It's one year later now, ne? Tomorrow nje, on the 28th of July, it'll go a year. A year. What would you like to say, or what message? I know ukuthi mhlambe usisi ngenzeka ayibone le episode. Nginento ethi yiphi message okanye anything ongafisa ukuyidlulisa kuyena njengoba ekubuka lapha ekhaya? To her, so many things to say to her, but minimizing them. One, I never took your man, as you would claim. The man took me instead. So, angikaze ngibe nenkinga nawe. Njengoba wayehlukana nawe, it wasn't because of me. So, it was his decisions, whatever akayenza nempilo yakhe. Angikaze ngibe nenkinga nawe per se. Angikwazi, anginankinga nengane yakho. I feel your pain as well as umuntu wesifazane, to get a child with one person and disappoint you, uphinde uthole omunye futhi enze the same thing, mhlawumbe akudisappointe. I feel your pain, but at the same time ngiyacela ukuthi uku-understand ukuthi anginankinga, angikwazi, angifisi ukuthi you'd stop comparing yourself to me. Uzalwa kini, ngizalwa ekhaya. Anginankinga nawe, angikwazi. We just happen to love the same man. Towards anything, I wish wakwazi ukungihlonipha ephila umyeni wami namanje ngasekho, because yonke lento eyenzeka manje, we could have easily resolved it as women, ngabe sinake ekutheni sikhulisa izingane zethu the right way in memory of him, what he would have wished ukuthi kwenzeke. Ngabe angisho ukuthi we'd be friends, angicela ukuba umngani wakho, angicela ukuba yini nawe, but for the sake of the kids, we'd be in a different position. place mina nawe, if only you just accepted and ungazi ukuthi I'm a human being, wazi futhi ukuthi it's for the kids. Now into ehlanganisayo mina nawe ukuthi unengane nomyeni wami, akukho okunye okungale kwalokho, akukho kutheni engifisa ukusho kuyena, because in a way you don't exist in my life, but you do exist because of your actions, no ukufuna kwakho. So ngicela nje ungikhathe out of picture as well. I need the peace. I need to grieve for my husband. I need to grieve for my son, which I highly still blame ukuthi you are the main reason they are not here today. But if you've got any Christ in you, if you've got any humanity in you, it's enough. Sekwanele. Sekwanele. That's all I'm going to say to her. You awuzange ukhona uku-attenda the funeral of your husband kanjalo with your son, right? Yeah. Yeah. I'm trying to figure out the proper way of putting this thing. Since ungakhonanga uku-attenda umngcwabo wakho, ngiyazi ukuthi mhlawumbe ube wafika emngcwabeni, mhlawumbe yayizoba khona that item yokuthi ukhulume as unkosikazi, as umama. Since you didn't get that opportunity, I feel like giving you that opportunity ukuthi mhlawumbe kube wakhona ukufika. Since ungakhonanga ukufika, yazi ukuthi you may not hear those words, but mhlambe your final words to your husband and your son, ubabuka belele lapha phansi. I would have said ngiyabonga. I would have said ngiyabonga to my son for giving me opportunity to be a mom. Afunda ngaye yonke into benomzali. Ngakujabulela kakhulu ukuthi ithi mengizala ingane, ngizala ingane enothando ngalolu hlobo. So point ukuthi if I was sad or anything, he was the first person bezoza. No, he had a funny way of saying sorry. So yeah, sorry, it meant everything to me. So for giving me that opportunity ukuba umama, for showing me different dynamics of mama. I appreciate him so much. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngaba umama ngaye mengiqala ukuba umama. I had always said ngifisa ukuthi mengithola ingane kube yomfana, because I felt like a protector. I loved mengibukela abantwini, mother and son, and we were getting to that because wayeseqala ukuba umuntu engikwazi ukukhuluma naye, even though engiphendula izinto ezingatheni, but nje that was that. To my husband again, bengizothi ngiyabonga for loving me, noma sekuthiwa ngipendwe ngaliphi ibrush elimnyama, but wangithanda loya body engibuka okokuqala ethi mina first thing ayisho ethi nkosikazi. Kwakungicasula, I think ikona kwenza ukuthi size sidate after a year, because ngangivele ngizibuza ukuthi lo muntu ovela athi nkosikazi ningakajoli nokujola uchaza ukuthini. So ngiyabonga for showing me so much love, for everything, for putting me first in so many things, for ungicabangela, for building us a home, for being For being the husband that you were kimina, for I feel very guilty ukuthi at some point ingangenza sure ukuthi asibi nayo enye ingane so quickly, but kimina ngifisa ngabe ngakupha zonke lezi ngane owawuzicela, because wawuhlezi uthi your picture is a picture of six. So ngiyafisa ngabe ngakwenza lokho, because I could have created other human beings afana nawe. I could have left something of you. Yes, you left with your son, but I wish ngangikuphe more. The last time ngikhona ukuthi sibe ndawonye in a place of whereby I'm contributing something into your life was when we were going for a wedding. It was in East London, I remember. I bought him a suit and a tie, and I remember on the way there, he just decided to pick a pair of shoes as well. At that time, it was funny to me. Would say, "Hi, Bob, I just bought you a suit. You're getting shoes again." He said, "Bengazi kube kuthiwa ngangazi ukuthi ukuba nonkosikazi kumnandi kangaka, I would have married you ngina 18." Abuya athiwa ungakazalwa usana 2, ngeke. But I would have married you very early because ama benefits okuba nonkosikazi are so nice. Imagine I'm walking into a clothing store and I'm getting items and I just walk like a princess out, ngingakhokhanga. And we laughed at that. But later on, when you said to me, you just used to people taking from you and them just taking, not getting anything back. This time you felt at peace. So again, nami ngaphakathi, I was so grateful to have done that for you. And more than anything, again, I wish I would have just said thank you. I would have just said thank you. Ngiyabonga. So many things. I'm who I am today. Even ngokufunda, even ngani, because of my husband. I am who I am today. Respected by friends, colleagues, in it because of him. So the only thing I would have said is ngiyabonga. Ngiyabonga. Yeah. This one's gonna be my last one, my sister. We cannot run away from the fact that there's families here, and one of the things that we have also experienced was the fact that these endless wars and everything. But I just want to ask you, when was the last time you communicated with his family? Then I have a question after that. Okay, the last time I communicated with direct family, ne? Yeah. Direct family, firstly with biological mother-in-law, every other second day. We still have a very good relationship. Besanda kwenza umsebenzi nje kwakhe, she invited me over, bekade sikwakhe ePomeroy la ahlala khona. So with her, it's every other day. With the father-in-law, he recently called. So much confusion again in my life. When he calls, he wants us to do a cleansing ceremony of some sort. He says, where I'm getting at school confusion. Ukholiwe, as I said, umfundisi usindisiwe ngokusho kwakhe. But at the same time, he feels like the need to do, excuse me, the cleansing ceremony. And nakhona ayina cultural input, ayina mpepho, ayina lutho. He just wants me to come to their homestead ngifike khona. So hey, it's very traumatic and I think I'm happy ukuthi I came here to you first before ngiye khona, because then I get a chance to leave a note for my daughter in future. I leave a note for my family, for my friends, for whoever, ukuthi should anything happen to me at any point, I think with my story you would know primary suspects of anything. I'm not saying anything, but sengisho ukuthi noma ngingashona, I'm happy ngishilo my story, my side of the story, I would say. And I'm also happy ukuthi my daughter will have a note to look back and say, "This is what happened to my mom, my family," and maybe uyedwa ngaleso sikhathi because of those reasons. And yeah, so with his side of ubaba wakhe, ngikhulume nobaba wakhe, wangi-invite ke. I think it's the 22nd of August. Uthe ucela size, so this is now me and my daughter or whoever ozongiphelezela, siye khona. He wants to do a cleansing ceremony or ubelievela, he says he believes ukuthi mekushonile umuntu, he does a cleansing of some sorts, because not a cleansing per se, but he believes kumele ahlabe igusha and we eat together as a form of laying over that. But I just feel like it's more problems after the other. Mhlambe khona okusha abafuna ukuzokusho or ini. I fear for my life, I won't lie to you, not just from their side, also from baby mom hunting money left, right and center, from these men that were looking for me engingabazi till today, from this guy wafika wadraya igceke lakwami ngicinga, to the phone calls my parents received bengibuza ukuthi ngikuphi. Yasaba kodwa. Okay. Yeah. I believe ukuthi one day you guys will come together and have a closure about the whole thing as a family. Because at the end of the day, I think there should be an forgiveness. Also, maybe from their side, your side, like wherever, just to come against a resolution of the whole thing. So we believe and we pray about that, ukuthi mhlambe nabo ibe khona into ukuthi as a person, the first thing that you need to do, like mhlambe kube nayo usheshe uzibone wena iphutha lakho njengomuntu. That's where ubona into yokubaluleka kokuxolisa. I believe ukuthi umuntu akakwazi ukuxolisa engalibona ngephutha. You need to see, identify your mistakes before ube nento ye apology. Mhlawumbe sesiya ngasekugcineni, nesisi wami, ikhona into ofisa sengathi ungayidlulisa kuwona umndeni, mhlambe bona abangekho aware ngayo? Ngiyazi ukuthi mhlambe ingaba khona indlela ukuthi towards nini nini ibe khona into ukuthi, "No man, I think we were too much kuleya mntwana. As a family we were too much kuleya mntwana, we were too much emshadweni wakhe," njalo njalo. Mhlambe do you believe ukuthi mhlambe ikhona into obona ukuthi maybe they misunderstood ngawe, mhlambe nawe ufisayo? Ngikholwa ukuthi mhlambe if ubabhanqe bonke, mhlambe ukusho some words to the family of your husband. I think before ngisum up to babhanqa bonke, there are specific words, specific people and words that I have for certain people. Firstly, it's to my father-in-law. Soqala ngaye. Actually, bobabili, father-in-law and mother-in-law. Maybe ngingababhanqa. Came into your home ngoba ngiziswa umusa. Ukuza kwami kangingezile ukuzomthatha away from you or anything, ngangamhlukanisi nama siblings akhe. I was just there to extend family ukuthi uqhubeke umndeni. Kangize ngoba ngimthanda, angikaze ngizele imali yakhe per se, angikaze ngizele ini as ngitholile inhlamba along the lines, but angangazelanga konke lokho enikucabangayo. Ngicabanga ukuthi ikhaya, ngize kumndeni, ngizoba nengane. More than anything, ngavuma ukuza kwenu because ngangijabulisa yena, ngoba naye engijabulisa as unkosikazi wakhe. So kangakaze ngibe nesifiso sokuthi ngifike ngizoqhekeza umndeni wenu. Ngangifisa ukuba umakoti omuhle othandekayo. Ngangifisa ukuthi sizwane, ningithande, ningibone ngi-worthy of being with your son. Nganginezifiso enkulu for family going forth. I pictured myself cooking in the kitchen, bowing down to anything eshiwoyo ekhaya. I was willing to be a submissive wife to my stepmom-in-law. Ngiyaxolisa ukuthi ngingabi lo makoti mhlawumbe owumlindele. Ngiyaxolisa ukuthi angizange ngiba ilenhlobo mhlawumbe owuyilindele kamakoti. Mhlambe ngingakwazi ukuklina ngalendlela kwakungi-expected ukuthi ngikline ngayo, because I do remember ngiqeda ukuklina, uqalela phansi uyoklina umuzi wakho, futhi angangenzanga kahle. So I do wish ngelinye ilanga, because you have a son, lamaphutha la enzeke kumina, because mhlawumbe yena uyamzala, kuyoba ngcono kakhulu ukuthi uwenze, uyokwazi ukuthi umthande, ukwazi ukuthi u-understand ukuthi ingane yomuntu isuka komunye umuzi ize kwakho, uyifake esiswini sakho, ubhobose isisu sakho, uyifake phakathi, uyi-treat as your own as well, ungafuni isici sonke nala singekho khona. But ngiyafisa ngazathi ungamamukela yena lo yomthola with your son mekwenzeka ukuthi uyashada one day. And ngiyamxolisela nomyeni wami, wayengacelanga ukuthi azalwe ngaphandle omunye unkosikazi wena mhlambe ongamboni ukuthi kwakufanele ukuthi azalwe lapho. Ngiyamxolisela mhlambe uma ukuthi khona la akakuthunuka khona as ekhula. Ngiyamxolisela nalapha akakona khona, mawufila as if khona lapha akakona khona. Ngibe ngizixolisela myself futhi. Ngiyaxolisa uma ukuthi khona la ngingakuphathanga khona kahle. Ngiyaxolisa uma ukuthi khona lapho ngakuthunuka khona, khona engakwenza ngokufika kwami kokuqala ngize kube manje. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa kakhulu. To his siblings, wayenithanda ngale ndlela leyo yokuthi he didn't care ngisho ngakuthiwa useyabona ukuthi this he shouldn't be doing for you, but wayekwenza konke ezama ukuthi kungabe ukuthi just because I'm there useshintshile, but ukuthi ningamjabuleli even eba nengane, eqhubeka nempilo yakhe, kwamzisa ubuhlungu kakhulu. But then again, on his behalf, ngoba ngiyazi wayesexolile by the time ehamba, ngiyamxolisela. At the same time futhi ngiyanixolela on his behalf yonke into eyenzekile in between us, between ini. I highly apologize for those you find me responsible of ukuthi ngikwenzile to your family. I apologize ngayo yonke indlela. Ngiyazi ngangaxolisa before ukuza in the picture, but the only thing engangiyizele kini is just loving for your brother, loving your son nobaba wakhe. And to The biological mom. Hey, maZulu ngithi lapho khona ngiyabonga. Ngiyabonga for being a mom to me. Uma is the type of person whereby mengabe ngisola, ngiyakuzwa ukuthi ngisola njengomzali, because even umyeni wami esaphila, mekukhona into akangisola ngaye engingayenzile, akangibizi ke ngomakoti, because besazi ukuthi ngiyalizonda legama elithi makoti because of what I've been going through. Mekhuluma nami ngisho engisola, ebezothi, No, la wenzanga kahle." Athi, "Mngani, asenze kanje kuze kulunge," ngaso sonke isikhathi. So namanje futhi usakwenza, ngisho ngicaskile, ngithi ngiyakhala, sekwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi, she has this way of just bringing me back to God and saying, "Lalela ke sisi, sizokukhulekela lokhu, kuzodlula into engekho." Angagcini ngokuthi angikhulekele ukuthi azidlule kuleyo nto, angicushise again ukuthi, "No, asenze u1 2 and 3 ukuze sikwazi ukudlula. Zama ngalendlela manje, musukwenza lokhu abacabanga ukuthi uzokwenza." She would say into athi, "Mawusuzenza uhlanya nawe njengabantu laba abakwenza okubi, uzugcina uhlanya nawe njengabo. So wena hluka ke, yenza okunconywana, be the better person." So ngalokho konke nje akakwenzile kumina, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. But last and not least, to my family as well. Hey, naze nangithwala. To my mom, we call her uLucy, uma unolaka uma, but kulokho akakwenzeki kumina from kusukela ekuqaleni kuze kube manje, ngiyabonga kakhulu. Like, to my mom, ngiyawazi ama sacrifices akhe akawenzile, to a point ukuthi uyacishwa xosha ngisemsebenzini, engayi ehlele efuna ukwenza sure ukuthi ngi-right. Bonga kakhulu for loving my kids. Mina between everything, bengingasazi isicathulo somntanami uze washone ukuthi ugqoka usize bani impahla. Uma bethenga impahla njalo, my husband was buying impahla njalo, bengingawazi ngisho size babo mina bobabili ukuthi bagqoka ini ngasiphi isikhathi. I'd be told by them ukuthi sebeshintsha amanephu size, sebefaka maphi, omunye akathandwa yini nani. So my mom, I'm very grateful to her kukho konke nje akangenzele kona. To my dad, all I can say is ngithi ngiyabonga phakathi kwayo, ngiyabonga kakhulu. Ungimelile njengobaba. I heard ispeech sakho kwi-funeral, wakwazi ukungibeka ngingekho and describe the type of person you know me to be. Wakubeka konke, wakumela to a point ukuthi ngisho sekwenzekile konke okwenzekile, you still stood and said, "Ofuna ukukhuluma nomntanami akazokhuluma nami." So ngaloko ngiyabonga kakhulu for always having my back and protecting me. My dad was, I can't say he was a super dad even ngikhula, but he always tried, and to a point ukuthi my husband resembled him in my life. So ngiyabonga kakhulu for taking care of me nokuthi nje unginakekele as your daughter. And last but not least, I would like to thank my little sister uSane. Osanelisiwe, from word go ngihlangana nomyeni wami till the very last, ngokuthi mina I never had to choose a wedding dress because uyathunga. I never had to do anything. Umyeni wami wayekhuluma naye to a point ukuthi babengihleba at some point naye, but nje kwakungijabulisa kwayikona lokho. I will say. Ngangishadile, but yena wayeshade mncane kunamsane, ngimshiya ngonyaka, but wayeshade okudlula mina because yonke into engangi-experience wayethola yena first hand ngaso sonke isikhathi till today. Ngisho manje ngithi ngiyahamba, ngiyakhona, sengibiziwe, kuthiwa ngize, akazange alinde ukuthi ngize ngimmeme ukuthi siyakhona. She just said, "Okay, so uhamba kanjani?" She's already involved herself phakathi ukuthi ngihamba naye. Uthwalile lo yasisi umshado wami. Like, ngisho ngibheda, uyena umuntu obengikhuza kuqala. Ngisho umyeni wami ephuma esandleni, kukhona kangakwenzi kahle, first person obekade ethi kuyena, "Hayibo sibari, angiboni kahle ke la." From ukungigadela iy'ngane zami, like with my daughter, I think I'm trying, I'm a better mom now, but with my son at some point could not differentiate ukuthi uba uma wakhe between mina no nosane, because unalento ethi ke umama does everything for me. If mina ngimenza something, it's like uzongiceba kusane, as if mina kumele ngiferishe usane. But she's been there and kukho konke nje. Ngimfisela ukuthi ngazi one day angabe umama, ngiyazi ukuthi one day uyolithwala lakhe ikhaya if ekwazi ukuthwalela lami the way beliphethe ngakhona with everything. Ngimfisela ngazathi angathola, let's say, umyeni oyomthanda ngalolu hlobo lolu akakwazi yena ukusithanda nomndeni wami ngawo. And to the rest of my family nje, ngiyabonga because I've got my brothers who are still checking up on me, everyone else bonke, womamkhulu bonke, they are trying their best nje kakhulu konke. Ngiyabonga. And also to his side of the family, my husband's side of the family, the extended family again, o-aunty, obaba omncane basemzimkhulu, base like bonke bonke bonke, collecting them in one page, especially nje laba basuka even sekwenzekile accident, basuka from KZN to come to my home, bafika esibhedlela bazongibheka. Obabuthulani bonke, o auntie nabo, they came from KZN bazongibheka ukuthi ngilulama kanjani. I'm so grateful, I am so grateful. Angaze ngingabonga kanjani, but ngiyabonga, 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 ngiyabonga to them because ngiyazi ukuthi wherever my husband is, u-happy and secure knowing ukuthi I've got a family through them erepresenta yena and noma ngakwenzakalani. And also to my new family, TikTok family, I will say I am very grateful. Ngihlangana nosisi khona on a daily basis, whereby khona nje omunye that we found out later ukuthi we related, we've got the same surname whatsoever, but she also lost her husband on the 25th of July last year and I lost mine on the 28th of July. So I think they've become my source of energy every other day because I go through so many challenges. Kulula ukuthi ngi-reach out to them and be like, "Sekwenzeka ukuthi manje," and they'll be like, "No, nami ngidlula ukuthi similar things." And I realized ukuthi yonke lento eyenzeka kumina ayenzeki kumina kuphela. Yes, eyami kungenzeka ukuthi yenzeka kambi, yenzeka kabili at the same time, ukuthi ngilahlekelwe ingane nomyeni at the same time, but nabo they've lost their husbands and they're going through the same thing. Families are acting the same way, more or less the same way. Sidlule ey'ntweni ezicishe ezifana. So to that family as well, as eyangilidela ukuthi ngize ngizoshare my story here, I'm also very grateful because without them, I think ezinye izinto angizazi. So they come with the also, yes, amanye ama-opinions abantu are different from abanye, but okunye nokunye kuyakhana khona. Omama abakufonelayo just to pray for you and kudlule kulokho. I won't mention them by names, but nje they have been there throughout from beginning till now and I think it's that and it continues. Yes, but more than anything, ebengikufisa kunakho konke is to warn makoti abancane abasazoshada, zazi izinto zakwakho zonke fully, be prepared for death. as if it's gonna happen the following day, because mengasekho umyeni wakho, I'm not sure if it happens as well when umuntu wesifazane oshonile kusele owesilisa, but mengasekho umuntu ozengaye lana, people just have a way ukuthi benze noma ngayini, bakugebele ekhanda. So prepare for death as well. Ibani namapholisi, ni-cover abantu benu. And yes, my husband had his, but I also should have had mine on the side, izinto just to look out for myself as well, ukuthi mekwenzeka into afterwards ususele. Kuziningi izinto. To men out there abanemndeni basanda ukuthatha umakoti abanjani, secure your things. A will is very important. Ngaba ngikho la kube kuthiwa there was no will, nani nani, ngabe sengihlala in the streets maybe, or back home ngilwisana nami with my siblings again, sengiyingane ekhaya. But because my husband made sure ukuthi he secures a few things on my behalf, ukuthi should anything happen to him siqhubeke nempilo, I'm so grateful for that. So ngiyafisa ukuthi nabo that secure their futures. Make sure you have a will, make sure you change izinto zakho zasemsebenzini, nani nani, because my husband wenza iphutha again lapho, wenza self service, I think yaka GPF, ethu update izinto zakhe, but ayizange yenzeka kahle. We've got the documents naba GPF responding back to him esaphila ukuthi, "Okay, sicela uthathe le ncwadi uyisayinise umphathi wakho and then uyibuyise kuthini for us to capture it," or whatsoever. But akazange akwazi ukuthi ayibuyisele kushuthi at that time, because uyenza nje some time prior to the accident. So now people akaye babhale ngo-2014, which is now ubaba wakhe obviously, and the rest of them ababhalele oma wakhe bobabili, like half step mom no mom. Kusetshenziswe leyo nto yakhe ya 2014, of whereby with his willing, his new willing, he was just like he should be able ukuthi unakekele uma, because bebona ukuthi sine relationship enhle noma wakhe, biological mom, so you'll take care of uma. But with my dad and stepmom and my siblings laba abanye, we don't even talk, so I don't want them to be a part of anything, because but destroy impilo yami at the moment. So sengishonile, chances are they'll break even more. So akazange akwazi ukukushintsha lokho, but ke it's okay, that's fine. I'm sure they'll be happy benefiting from him even in his bed rest. So I wish men would stand up to these things, bakwazi ukumela amakhosikazi abo per se, bakwazi uku put up people into their places, because I feel like if my husband wayekumuntu okwazi ukukhuluma, wayengakwazi ukuyinqoba lento before ifike la, because wayezokwazi ukuhlukanisa inhloko nesixhanti at some point, ukuthi, "No, this shouldn't be this way. You shouldn't be doing this to my wife," and be direct with people. But because he was a humble man, esaba ukukhuluma enjani, I think it led to this at the end. So I just wish bengaba notified to that point ukuthi these things are important. I'm not saying ukuthi live your lives nazi ukuthi kusasa ngingashona, but prepare for these things. Yo, yeah, ish. Bazalwane bam, yeah, this was the story. This was the testimony. Yeah. Before we close, let me just pray for these families. Umndeni wakaMlambo nakwaQwabe, right? Yes, umndeni wakaMlambo nakwaQwabe. We more than anything, we pray for peace. We pray for a peaceful closure in everything. That's what we are encouraging here as this platform. We are advocating for reconnecting, reunion of families. So kukhona konke sekwenzekile, we pray for peace, ukuthi yonke into ibuyele back to normal, into kube naleyo peaceful closure. Heavenly Father, I thank you, Lord, for this testimony. In the name of Jesus Christ, I pray, my Father, for these families, umndeni wakaMlambo nomndeni wakwaQwabe, nazo zonke ihlobo zakhona. Nazo zonke izihlobo zabo ngokuhlukahlukana kwazo. Ngiyathandaza, Nkosi, ukuba ungenelele ngokuphelele kwakho. uNkulunkulu wethu engcwele, sesizwile. uNkulunkulu wethu engcwele, umsuka nokuhlala kwalesi story, kwale testimony, kwalolu daba. Akekho komunye simethembile ongaba isixazululo kukhona konke ngaphandle kwakho. Baba wethu engcwele, we pray for your intervention in totality in the name of Jesus Christ. Even for our sister here efikile, siyathandaza, Nkosi, muphe, Baba, closure, uNkulunkulu wethu engcwele, ephelele. Umpholise ke namanxeba onke ngokuhlukahlukana kwawo nalawo esingawaboni. Nakho konke ke lokhu ebezile ngakho nalokhu angakhonanga nokuthi akusho. uNkulunkulu wethu engcwele, wena wazi ekujuleni kwenhliziyo yakhe. Siyathandaza ke, Nkosi, uNkulunkulu wethu engcwele, egameni lika Jesu Kristu. Siyathandaza, Moya Ingcwele, ukuba konke lokhu akuzwile nahlangabezane nakho, uNkulunkulu wethu engcwele, mupholise, pholise wonke lamanxeba, imindeni yonke nabo bonke abathintekayo. Siyathandaza, Nkosi, isandla sakho silule phezu kwabo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We stand against, uNkulunkulu wethu engcwele, ukuchitheka kwegazi egameni lika Jesu. We even cover her with the blood of Jesus. uNkulunkulu wethu engcwele, ngegama lika Jesu siyala. uNkulunkulu wethu engcwele, sibiza igama lika Jesu. She is protected in the mighty name of Jesus Christ. I pray, my Father, peace in these families in the name of Jesus Christ. I pray, my Father, sukela kwabadala kuyophumela kwabancane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, siyakubonga, uNkulunkulu wethu namandla onke. Singabakhohlwa nalaba who are relating to the very same story, who are going through what she has gone through in the name of Jesus Christ. I pray, my Father, in Jesus' mighty name. I thank you, Lord, uNkulunkulu wethu engcwele, egameni lika Jesu Kristu, kalokhu osukwenzile nosazokwenza empilweni yakhe egameni lika Jesu. We thank you, Lord. Qinisa, muphi isibindi, uNkulunkulu wethu engcwele, nabazali bakhe bonke nezihlobo zakhe, uNkulunkulu wethu engcwele, nomndeni wakwaMlambo. Ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. I pray, Baba, yelula isandla sakho phezu kwabo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. I thank you, Father, for what you are doing right now in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name, and for that reason, oh God, we give you the glory and the honor and adoration in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Sisi wami, siyabonga kakhulu. Thank you so much. Thank you so much for coming. Uzothulula inhliziyo yakho. Ngikholwa ukuthi baningi abafundile, bafunde esitorini sakho, omakoti abancane. Ngijwayele ukuthi ke mina ukufa kufana nentombi evela iqome noma lapho ithanda khona. So akusiyinto uba ukuthi uvuka uyikhethe ekseni. So siyabonga kakhulu, sisi wami. Ngiyakholwa ukuthi okulandelayo siyothi masihlala la sesikhuluma ngenye into ehlukile, your coping mechanism after all nje uNkulunkulu esekuhealile, udlule kanjani, njalo njalo konke lokhu. Thank you so much, sisi. Ngiyazi ukuthi asizukuyigcina la, siyoyilokuzana nangelinye ilanga, ngoba ngiyafisa ukuthi siyenze enye into usudlulile, unqobe kanjani, uphume kanjani kulesi simo, njalo njalo, because into nje engithanda ukuyi-emphasize kuwena, uNkulunkulu engathi angakuheala. May you go and heal. uNkulunkulu ngathi angakuheala as you go out. uNkulunkulu ngathi angakunikeza the total healing mase sibuya sisibuka impilo yakho after this. So thank you so much, sisi wami. Thank you so much. Oh, bazalwane bami, siyabonga kakhulu, bafowethu. Thank you so much. Asibonane laphana eSoweto ngomhla ka 31. Siyobe silaphana eSoweto, eDlamini Multipurpose Hall, so please do come join us. 0788 417 844. Siyaqala ekuseni ngo-9, egameni likaJesu. Siqala ekuseni ngo-9, 31 October 2026, ngo-9 siyaqala inkonzo under the theme that says "The Latter Glory". Please do come join us. uNkulunkulu makanibusise, anifihle nonke lapha emakhaya. And yo, ngikhohlwa kanjani lento? Siyahlangana futhi ngomhla ka-26 September. 26 September siyobe silaphana eMidrand, 519 New Pen Crescent, kungase Gautrain station. It's a walking distance from Gautrain station. Siyaqala ekuseni ngo-10. Please do come join us. And then our last gathering ke, la khona siyobe sihlangana sikhuluma ngezinto ezikanjena, kube ngesiyinkonzo, sobe sikhuluma kanje, I think ngomhla ka-14, 14 November. I-venue, it is not yet confirmed. La khona we have different guests about such stories, njengoba ngishilo, under the theme that says "My testimony, it is louder than my pain". So it's a healing dialogue, so we'll be having different guests, bazobe bezosisharela about izinto abadlule kuzona. So yes, umhla ka 14 November. So please make sure that ke kuyona uya kuthiwa uya not ukubhuka per se, but uyasho ukuthi uyeza ukuze sizokhona ukuthi indawo yethu sibe sendaweni ezobe ihambelana nesibalo sabantu abezayo, because singayi endaweni enkulu kanti inamba yabantu abezayo bancane, singayi endaweni encane kanti inamba yabantu abezayo baningi. So make sure that you reserve your space on 0788 417 844. So yes, I cannot wait to see you, but the poster is coming. uNkulunkulu makanibusise ke, sibonani bafowethu. God bless you, amen. Yo, sisi wami. Thank you. I believe ukuthi after this you might feel a bit light.